sibambe khona sibamba kuqine, siduduza futhi sijabulisa. Ukufudumala kwaso kulalisa ngisho nosana omncane. Namhlanje abazali bethu balele emathuneni ngenxa yezandla zethu. Imizi yehlobo nabangani ivalwe ngamahlathi ngenxa yezandla zethu. Ngabe kwenze njani ngezandla zethu? Isandla sala umuntu asinenga, agude ngamadolo, athi, "Yo, ungangibulali," kodwa sona soqhubeka sihlabe kuchitheke igazi. Sala ngisho ingane encane imemeza ngezwane encane ithi, "Uyangilimaza," kodwa sona soqhubeka sihlabe kuchitheke igazi. Isandla siyakubhabhatha, sikufudumeze.